Ngani zakwethu-ke nginibiyelele namukele kuzo zonke iy'ndawo la kuzovunywa khona le video. Igama lami ngumsizi aka Inkosi yoWard. Uma uqala ungena kule channel qinisekisa ulicenzele usubscribe uzokwazi zonke izinto engiyiphosta kuyona-ke le channel. Wengane zakwethu udaba-ke olusematheni lokuthi-ke ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubheka icele kanye-ke nokhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal bagasele endaweni egcina impahla i-warehouse endaweni ebizwa ngokuthi kusemubini-ke eThekwini lapho ogcina khona izidakamizwa zohlobo-ke lwe-cocaine zenani elinganiselwa ku-70 miliyoni yamarandi ezitholakale echwebeni laseThekwini-ke zisuka eBrazil. Zindaba-ke lezi wengane zakwethu ey'shaqisa ngempela, futhi-ke ngiyazibuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi iy'dakamizwa zisukele eBrazil zize zovela lana-ke wengane zakwethu eSouth Africa. Kwathanda ukuthi-ke kube izinto-ke ezibuhlungu kakhulu. Abantu abaningi bapholeka nje ey'nkundleni zokuxhumana. Nangomunye uthi-ke zaphela iy'ngane zethu ezithanda-ke izinto ezidakamizwa. Nangomunye uthi-ke awuke batshelwa ngobani ngeke-ke bazitholele. Nangomunye uthi siyabonga umsebenzi wamaphoyisa. Nangomunye uthi welelele abanye-ke babasebenzi bakhe banolwazi-ke engalo. Kahlala phakathi ku-comment section ngizovula wakho ukuthi wena ngicabangani-ke ngalolu daba wengane yakwethu.